sami ngingachaza. Chaza masisimba. Ngathini kuwena ngokubuya ngalesikhathi emsebenzini? Sithando sami ngiyaxolisa. Umsebenzi bomningi kakhulu namhlanje. Uze into bese ngicela ukuthi ucela ukuthi senze overtime. Azange ngisho uthekela ngoba vele ngiyakondla. Sithando sami uyakwazi lokhu lokho nje ngeke kuze kwenzeke. Uma uya ngiyawudinga lo msebenzi. Ngiyayidinga le mali ukuze uma aphile kanti-ke namaphilisi kama ngizowathenga ngani? Amaphilisi amasimba. Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi angikweleti lutho lapha kini. Ngayishaya zonke iy'nkomo zami zaphelela. Futhi wena ngathi ufuna ukuba indoda la emzini kababa. Cha ngiyaxolisa sithando sami. Yo, yashaya isayizelayo. Eish mngani. Kodwa yabona usibongo kuhle azange afune ukusheshe ashayise ngabe lo msebenzi uqhubeke kakhulu manje. Manje le bhoklolo le ndoda yakhe ngoba limfuna afike ngesikhathi endlini. Hayi kodwa nathi sibantu besifazane mina. Akumele sithandane nabantu abafana noNkululeko. Amadoda azi ukuthi umsebenzi womuntu wesifazane usekhishini kuphela. Ah, lo Nkululeko wakhona uyadelela ngosulu. Funa athole igora elifana naye zimthele phansi. Hayi yena ngempela uyadinga ukushaywa mina. Futhi nje mina ngiyamnyanya lo mfana ngangimthandisisi. Yo, asenze ntombi, sizohamba. Hayi ngempela sihambe kukhathalekile mfethu. Ngibone namaphepha lawa for kusasa ekuseni. Oh, Shobana. Wahlala nje nginatiye phambi kwakho. Kwenzakalani? Awu, baba usubuyile. Hayi sengibuyile. Kwenzakalani ubumakoti? Eh baba umakoti ubuye late emsebenzini. Ngathi ngiyamkhulumisa ongangiphenduli kahle. Ngase ngimbeka isandla. Hawu, usulimazele ntombazane nje wena manje. Hayi cha ngimlimazanga baba. Oh hayi ke makunjalo akabuye azopheka. Kumele kudliwe phela la ekhaya. Hayi baba. Ithi ngimlande ngoba ungale kamereni. No, cha myeke. Ngizomlanda. Hlala phansi. Hayi baba kungankinga ngamlanda umkami. Ndodana, lalela. Angidingi ukucela imvume la kuwena. Ngizokwenza into engithi ngiyayenza la ekhaya. Hlala phansi ngizomlanda mina ngobumina bami. Sibongokuhle Sibanyoni. Ukhalelani? Baba, uNkululeko ungishayile. Hawu. Ingani bakutshena nje kini ukuthi uma uganile uphenduka ingane endodeni. Ngakho ke izodamane ithi ukukubeka isandla. Bese wena uzohleka kube ngathi akonakele lutho uma ufika ebantwini angithi? Kodwa mina ngoneni le ngaka la ekhaya indaba kumele kuphile kanje. Ah man, ungazongicasula man wena. Wena uvunyelwa ukuthi uyenze noma yini la ekhaya. Kuyimanje nje uyasebenza. Namanje ubuye emsebenzini angithi? Amakhosikazi amanye asemakhaya anakela amadoda abo. Kodwa ngayibika indaba yami yokusebenza la ekhaya ukuthi uma uyayidinga imali. Ungazongitshela ngonyoko man. Uma wakho samkhokhela zonke inkomo ayifunile. Asikukweleti thina sayishaya iphelele. Ngakho ke wena wala. Hamba man uyolona uyopheka leni. Yekela ukungicasula. Umendo uthunyelwa gundwana unje umendo. Hamba uyosiphekela. Baba, isibeletho sami sibuhlungu. Unkuleko ungishayile wangikhahlela wangibhekisa lena. Eh, ne phela ushaya inkomo zakhe. Angisho ukulobolile uqedile. Hamba bani uyopheka. Kumele kudliwe la ekhaya. Sodlala sodlala izinyembezi zakho. Eh? Sengiyeza shobane. Ach man, casula. Ubekezela makoti wamkhana wamkhana ubekezela. Shobani, waze wangithusa. Cha, ungathuki mkami. Uyazi ngiyakuthanda. Mkami, angithandi masilo. Kodwa-ke mkami njengoba ngikutshelile nje, ngifuna silungise izinto. Sivuse umuzi kababa. Phela mina uyazi, Ngiyindodana ezelwe yodwa kubo. Kumele silungise izinto ubuse isithunzi salo muzi. Kodwa Shovani mina angizwisisi nje indaba usho kanjalo. Wena uyangishaya, uyangikhahlela kabuhlungu futhi. Ngeke ngisakushaya. Ngizochwala phela mina. Ngiyathembisa mngani, ngeke ngisakushaya. Engifisayo nje mina ukuthi wena ungangigwadisi nawe usuke ungigwadise iyona into enza ukuthi ngigcine sekubeka isandla. Inhloso yami mina ngifika la kwaMakhubu. Bengizovusa lo muzi. Kodwa manje ngendlela izinto zenzeka ngakhona, hayi angiqondi mina. Inzima kabi le mpilo ngiphilisa yona la ekhaya. Mngani, ilo msebenzi wakho osixabanisayo. Uma ungayeka nje lo msebenzi, izinto zethu zingaba zinhle kakhulu, ngiyathembisa. Angisho bani kodwa-ke uyazi ukuthi nje lokho ngeke kuze kwenzeke. Uma ngimphilisa ngayo le mali, futhi uma uyawadinga amaphilisi. Mngani, hhayi-ke ithi-ke ngikuyeke-ke uqhubeke-ke wenze itiye. Ngithi ngibeka amanzi baba. Mngani, yabona indlela esisebenza ngayo manje, kuyasho ukuthi sesiya phambili. Ya kona kuyasebenzeka futhi abo ngoba senza lama overtime. Ya nedi into ecobayo. Yabo le yathi bonga kuhle lokuthi yena njalo ufuna sheshe ahambe. Awa. Ayi phela mngani, ugele uganile, so ngeke size size sizikhompere naye. Uma kunjalo ke mngani, akayekele adedele abangagananga abasebenze ke. Hayi bo mngani, uSibonga kuhle ayidinga le mali and futhi uma wakhe uyagula, ngakho kibo babheke yena. Angithi uganile. Indoda imncede ke. Hayi ke, nawe angithi uyazi ukuthi ngesiZulu indoda uma ngabe seyikulobolile kina ayibakoloti lutho. So kumele bayibone ukuthi baphuma nje. Yo, hayi mina ngathi ngizoguga nje nginganandoda mngani. Hayi ke asazi mngani, kodwa ngizokubuza mhla indoda ikuthatha. Angithi mngani, uyakhumbula wathini? Yo hey mngani, ene vele phela impilo ngesiyazi ukuthi siphatheleni. Ngasho namhlanje ukuthi angifune indoda, kusasa ningithuke sengibopha impilo ekhaya. Likasofa silahlana. Sibukile thina. La endlini ungahamba ubiza umakoti. Buka ke manje useqedile ukupheka, useyaphakela, sesizodla nje manje. Hey, awuzi baba bakithi. Ah, ndodakazi, buya awuthi ukuhlala phansi, khona engidinga ukudinga nawe. Indoda kumele idle ndodana. Hlala phansi makoti. Angaqedi nokupheka baba. Akahlale phansi, khona engifuna ukukhuluma nawe makoti. Sengihleli Shobani. Sibonge. Ah, ndodakazi, lalela. Thina inkinga sinayo ukuthi usebenze. Mina nje sidalo anginankinga nokuthi usebenze futhi undla bakini. Kodwa uma usuzosebenza ama-overtime ubuye ebusuku sekuhlweli. Hayi cha, ngathi ngiyesizwane. Baba ngiyaxolisa kodwa nje umsebenzi ubumningi kakhulu bangicela-ke ukuthi senze overtime. Kodwa zange ngize ngiwuqede nalo msebenzi ngiwushiye phansi. Ngiyaxolisa ngeke ngiphinde. Ah, kodwa ngizwa. Salobola saqeda lekini. Asikweleti lutho. Wena kumele unakekele indodana yami. Angisho sizwana? Kuyezwakala baba. Baba, mina ngicabanga simlekelele uSibonga kuhle ngoba ngathi ngesimo sakhe asikho kahle ekhaya. Silekelele ukuthi sisupport umndeni wakhe. Ngicabanga kanjalo baba. Ungazobheda la. Asibakweleti laba bantu. Sayikhipha zonke iy'nkomo zalaphayana. Manje sobalekelela ngaliphi? Usho ukuthi sondla abafelokazi nje thina. Eish, cha, anginjalo baba. Nayi mani uzongenza ngibonge nalokudla mani i-appetite seziyabaleka kanti bengiyilambele ngijabule la. Hayi kuyazwakala baba kulungile. Hayi, awuphakele makoti ngingaze ngicasuke. Yazi eyi umuntu wavele wangiphula umoya nje. Nkululeko, ngilimele. Ngishilo nje ngathi ngiyaxolisa. Uyazi nawe ngithanda Masilo. Kumele ngiyobona udokotela-ke manje. Uzothi ushawe ubani lapho kudokotela? Angithi uyazi ukuthi ngithe ngiyaxolisa. Manje uma uhambe kudokotela usufuna ukungibophisa-ke ngabanye amazwi. Chabo. Lalela, amaphilisi akhona la endlini. Uma ukuthi amanye amaphilisi awekho, usho ngizokuthengela. Ngiyakuzwa. Amaphilisi. Hamba umphuze amaphilisi ubuye sizolala. Ngiyakucela bakithi namhlanje cela nje ukuthi singenzi lutho lutho. Ngiyakucela. Isibeletho sami sibuhlungu. Lalela la. Ngathi wena ngakukhiphela inkomo ngakulobola. Leyo nkomo leyo nkomo lapho eyami ngifuna ukuyisebenzisa noma yini ngizoyisebenzisa. Ngisiza ngayo nje ukuthi wena uhambe wenze into engishoyo ubuye uze la kumina sizolala. Anginankinga nalokho mina Shobani. Namhlanje ngiyagula bakithi. Lalela la. Ngeke ngilungu ngiphikisana nawe, sala nawe ngamazwi njengamanje. Buye uze la kumina sizolala. Hawu cha, Nkululeko ngiyakucela. Mami kunzima kulomuzi, mama ngiyakhala, oh mama, mama sekunzima kulomuzi, mama ngiyashaywa, oh mama, mama kunzima kulomuzi, mama ngiyakhala, oh mama. Mama sekunzima kulomuzi ngiyashaywa oh mama Thula Hey wena, wangibuka ngathi ufuna ungithuma nqindi. Kwenze njani? Lutho Shobani. Lutho amasini. Vuka mbelungisele ubaba ukuthi ahambe emsebenzini. Umenzele nesikhathi. Ungibeke ngamanzi okugeza mama. Ukuze uzokwazi ukulungiselela emsebenzini. Nami Shobani kumele ngiye emsebenzini. Engabe ngithe izolo uyagula. Yebo kodwa phela Kodwa yini? Lalela la. Wena bekwamaplani akho wonke la ukuthi ungincishe izolo. Ulokuthi uyagula ungaguli. Lalela-ke. Lungiselela ukuthi mina ngihambe ngiye emsebenzini. Wena wenze iy'nhlelo zakho zosuku lonke. Ubuyele uzolala la embhedeni. Kulomuzi mama ngiyakhala oh mama mama sekunzima kulomuzi mama ngiyashaywa oh mama mama kunzima. Awu, makoti wami omuhle nothandekayo. Yazi noma sengikhotheme ngeke uyise omkhulu. Ngosale ngijabule nje ngiyolala impela ngiphumule. Ngazi ukuthi umuzi ubaba usezandleni eziright la kuwena. Yebo baba. Hayi, yazi kule insuku ngathi i-appetite yami ithe ukuphakama. Ngicela nje ungifakele ukudla okungathi kuthe xaxa. Angisho ndodakazi. Ngizolala Shobani. Kulungile-ke. Yebo. Oh, okunye. Ah, ngisathi ukuyogeza ngale. Mangiqeda ukuhlamba ngicela itiye lami ngilithole nje lilungile li-ready ne. Ngizokwenza njalo baba. Sibonge makoti. Yebo. Ngibonge ndodakazi. Yebo. Yabo mngani, lo buningi bomsebenzi kahle kahle bubiza ukuthi thina u-six asishayele sesilapha ePenelbit ukuthi laba abanye abasebenzi mabafika bathole sesicubacubekile. Ya, kona siphusheni bakwethu. Umsebenzi eminingi laphaya and akufunakali phela amakhastoma abone ngazuthi umsebenzi wethu asiwenzi kahle yabo. Ngempela, kanti futhi nabasebenzi vele bayayimisela shem ukuthi kuchutshekwe. Ingakho nje umsebenzi kuzomele senze isiqiniseko sokuthi siwuqeda ngesikhathi. Hayi yazini, asenze sihambe. Kuhanjwe. Kulomuzi mama ngiyakhala oh mama mama sekunzima kulomuzi mama ngiyashaywa oh mama mama kunzima kulomuzi. Awu nawe umntwana mne bakithi. Buye uhlale la celeni kwami sisi. Mntwanami. Ma. Ey, angazi mina ukuthi ngithini Sibanyoni. Kodwa kunzima nje kumina. Hawu kwendakalani mntwanami? Ma, kunzima kwamfazi ongemama. Unkuleko uyangishaya, ma uyangikhahlela. Noma ngingonanga lutho. Ewu mnganami, vele kunjalo emendweni, akukho lesingakwenda mnganami, kepha umendvo awushiywa. Kanjani ma? Uma ngabe ngingaphumi kuloya muzi wakaMakhubo, ngizophuma ngebhokisi. Mnganami, ukube satidla satibeka emathambo ngabe sesiyabaniketa tinkomo tabo. Manje tinkomo lowalotsholwa ngato nguMakhubu setaphela tonke, awukwati kubuya. Kodwa ma kunzima kumina, kunzima. Ngiyati mnganami, Mina kuyihlwe ngakhishwa yinduku ngahamba. Ngiyati mnganami, kodwa ungawushiyi umendo. Ma, ngize lana ukuthi uzongibonisa ukuthi ngenzenjani. Ngoba njengamanje ngididekile, angazi ukuthi ngenzenjani. Ngiyakuncenga mnganami, ngiyakuncenga mnganami. Ungawushiyi umendo. Abantu batawuthini mnganami? Abantu abantu ma umphefumulo wami lesikhuluma ngawo, impilo yami lesikhuluma ngayo. Bona-ke abantu bazothini uma ngabe ngizofela othandweni? Bazothini ma? Mnganami, uma ngabe ukuthi wena uyabona ukuthi sowuyahluleka usakhona ukuhlala, utawubona nje nawe mnganami ukuthi wendanjani. Mina vele sengidathambela emhlabeni. Hawu mama, uza nawe ukhuluma kanjalo. Usukhuluma kanjalo. Manje wena uma usukhuluma kanjena uthi mina ngenze njani ngoba ukuphila kwami mina ukuvuka kwami njalo ekuseni emsebenzini ngenzela wena ukuthi uphile ube nempilo engcono. Mnganami, kuningi kakhulu longendele kona wena, wanginakekela njengenyoka kuze kufike lesikhathi lesi. uNkulunkulu utakubusisa uchubeke ngempilo. Ngicela ukuya emsebenzini ma, ngoba njengamanje le nkulumo osuyikhuluma kumina iyangikhalisa. Ngizobuye ngikubone futhi. Uhambe kahle mfanami, uhambe kahle mfanami. uNkulunkulu akugcine abe nawe. Manje sibonga ukuhlala kwakafika. Eish, yazi. Ngikhathazekile ngaye umngani. Angithi uyakhumbula ukuthi izolo vele uhambe sekulate. Kungenzeka ekhaya kwakhe bathi angasizi umsebenzi. Noma mhlambe uyohlola umama wakho uphathekile. Hayi, umngani mani. Iyakhathaza indaba yakhe kodwa umsebenzi wona uqhuba njani ngapha? Hayi yabona ngoba sekufike bobabuthongo. Hayi ngiyakutshela. Basebenza ngamandla vele nje sekuyela ngasekupheleni. Heyi, ngiyabonga bakithi. Just ngiqisele mani. Sekuyile stress sesibonga kuhle. Ya kodwa ngiyacabanga sekazongena. Ngiceda kumfonela manje engifona yibani. Ayazini. Asithi ukumlinda kancane makangafiki sothatha imoto siyombheka. Ya athi ukuceda lana bese na sihamba ke. Ayi. Sengiqedile vele la. Ngihamba sisebenza. Mngani, wafika late kangaka, wazi ukuthi sinomsebenzi ongaka usilindile. Ngiyazi mngani, ngiyaxolisa futhi ngalokho. Ukuthi nje benginomsebenzi ongibambezelile endlini. Nco mngani wami. Oh, nco mngani. Kodwa ngiyajabula ukuthi ufike yazi bese sikhathazekile ngawe. Ngiyazi mngani sengifikile. Kodwa ngicela ungangihaki bandla. Sibonga kuhle. Unkulunkulu akushaya futhi. Hayi khuluma sibonga kuhle. Iphinde yakushaya futhi le nje. Yebo ngishayile. Sibonga ukuhle ngoba wena wathanile sakushaya. Yena mngani wayeshilo vele. Kodwa phela ubuye waxolisa wathi yena bekuyiphutha. Alikho nje iphutha. Ekushayana umuntu wesifazane. Futhi uyabona unkuleko. Kazini, asangenze ofisini. Sibonga ukuthi uvuma kanjani ngempela ukuthi lo muntu akushaye? Bangani, mina ngalotsholwa kaMakhubo. Uma uthe iy'nkomo zakaMakhubo sezaphela. Manje-ke uma ngabe ngibuyele ekhaya bazofuna kuma iy'nkomo. Hayibo, mngani, awuyi kumamakho, uza kithi. Lo mfana lona phela kumele aboshwe manje. Angeke. Funa aye le ejele athole iboshwe ifana njengaye zimrape kayi-7. Eish, angiboni ukuthi unkululeka ngaboshwa ubabakho uphethe lapha emaphoyiseni. Hayi angeke-ke mina ngimnqamula uqhoqhoqho-ke vele. Angeke phela kube namadoda azoshaya abantu besifazane kuthuleke nje. Ngeke. Bangani ngiyacela ngizoba right mina. Cela ukuthi siqhubeke nomsebenzi. Angeke uze ube right sibonga ukuhle. Umzimba ushayiwe ubuhlungu uzoba right kanjani? Awusho. Uyamthanda ngempela lo Nkululeko? Yini ufuna ukufela uthandweni? Cha. Mngani mina uNkululeko akakaze nje angishele mina. UNkululeko wangikhetha ey'ntombini zomhlanga. Manje ekhaya bangiganisa-ke. Ngavuma-ke nami ngoba ukunqaba kwami bekuzotshengisa ukuthi ngithele ikhaya lasekhaya ngehlazo. Balobola ngavuma. Konke nje kwaqala kahle. Kodwa manje angisazi ukuthi kwenzakalani mina bengingazi ukuthi kuzogcina kube nje. Ah, mngani, ungakhali kangaka asikisi phela, asikisi. Usizi lwakho ngiyaluza mngani wami. Icathulo zakho zingilimaza ngingakayigcoki kwami nokukhuluma nje. Angazi. Angazi nje ngenze njani. Angazi. Ngoba futhi nje ukubuyela ekhaya kuzoba yinkinga leyo nje futhi sengizoba negama lokuthi mina ngumabuya emendweni. Kanti-ke futhi ukungaphumi kwakho lapha mngani kuyoba ukufa kwakho. Phela wena le ndawo okuyo le indlula nje iGibhithe ku-West. Manje-ke mngani akusho ukuthi kuzomele ukuthi kwenziwe njani ngoba kuyacaca phela ukuthi lo mdlambila wakho angeke uze uyeke ukukushaya. Bangani ngicela ukuthi sikhumbuleni ukuthi mina uma ugulela ukufa ekhaya nje bathembe mina. Ya, ngiya-understand. Ingakho vele labantu bakaMakhubu bakuhlukumeza. Angithi bayazi ukuthi kini nithembe bona. Yingakho ngithi mina le kufuna iphakamelwe yithi, funa siyithathele umthetho ngezandla zethu. Yebo. Ngishilo nje ukuthi uthenge kaphinde bekuyiphutha. Sibonga ukuthi akaqala ukusho lokhu Nkululeko. Nalast wakushaya waxolisa. Wathi angeke aze aphinde akushaye. Kodwa njalo uthi makadinwe la adinwe khona abuye azokhahlela. Yingakho ngithi mina vele la kufuna thina senze okuthile phela nje. Asikisi kodwa mngani. Mami kunzima kulo